Wempahla. Ungalungi Mbali, ukuthola mina- Bafo. Mina kujwayela kabi. Bafo. Mina kujwayela kabi. Bafo. Ngicela uhlale phansi. Wesibani. Bafo Mbali, mfethu, mfethu. Yini manje yena mfethu awuhlale phansi. Awuhlale phansi. Ngishisile Mfethu. Uzongithola usofika endlini. Ungatholi mushiso amaqinisa Sofika kuphakamela umoya. Uzongithola. Thanje wena uyahluleka Ngihluleka yikhekhe. yikhekhe. Uyahlula. Uyahlula. Bengikudavaza izolo. Uyahlula. Uyahlula ikhekhe lokho. Wasangana wena wangitshela ukuthi uyangithanda kwasha kwacima kwayale. Hawu, Wena manje usiyabuza uzongitshela. ingoba Wena. Hey. Bazongidava. Hayibo. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, siyanibingelela sinamukele kwi-episode yanamhlanje. Uhlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. Ngingudlala Matifana and I am the next big thing in South Africa. Uyazi ukuthi mengavela nje ku-screen sakho solungisa indaba ezithinta umjolo eminingi ehlukahlukene lapha eMzansi. Mhlawumbe nawe uneyinkinga futhi ezidingwa ukuthi zilungiswe. Email to umjoloshow@gmail.com. While doing so, ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, phinde futhi ushare channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Asibone namhlanje siphethe bani, indaba yakhe ihamba kanjani and silungisa kanjani. Asibangene. Siphinde sikubingelele mbukelo wohlelo silungisa umjolo khona la kwi-channel yakho oyithandayo Umjolo Show. Niyangazi ke igama lami ngudlala Matifana. The only big thing la eSouth Africa. Mengabe siqala ke ishow siyakhuleka lekhaya. Amakhanda siwabhekisa phansi sisho ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifana sawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyakhanya zibe zinhle zibe mhlophe. Ukhulekile dadewethu uhebe. Qala ngomthandazi. Uyaphila kodwa? I know, nami ngiyaphila. Siyajabula mfethu ukuthi sibe nawe namhlanje la ohlelweni sizolungisa nje indaba yakho, but before singene deep into indaba zakho zothando awuqala usikhumbuze ukuthi ungubani wakabani. Simbona nami ngumbali wabamkhulu. Mbali Macingwane. Hawu dadewethu. Siyabonga ukuthi sibe nawe namhlanje la ohlelweni. Ulana ke njengoba ulezwe igama lesho yethu silungisa umjolo. Nawu la uzolungisa umjolo wakho nopartner wakho. Upartner wakho uSibo. Awuqedele mhlawumbe tami. Kanti wena noSibo abangaka? Oh, umfoka Gumede. Okusho ukuthi umuntu oright lo ngimbizayo Sibongiseni Gumede. Niyathandana naye. Injani relationship yenu njengamanje? Relationship yethu sisaqala i-rise. Nje sesizwana nokujwayelana nokwazana. Yathi letha khona la letha khona enenzekayo. Indawo la ketha khona. So mengabe iba nokuleka ngokubuka nje kwakho mhlawumbe inkinga ibingakuba ingakuyena noma ingakuwena noma inini enihluleka ukucommunicate. Inkinga ingakuyo. Mengabe uzama ukuhlala naye phansi nikhuluma indaba uyimisela ukuyilungisa noma into engalungiseki. Oh. Uneshow wena uthi inkinga uyena. Oh. Eish, yani sengifisa ukwazi ukuthi yini kodwa ngizokulinda yena uSibo. Mhlawumbe uzongichazela kancane. Umuntu okanjani mhlawumbe mekuwukuthi ungangitshela nje ngepersonality yakhe. Yena umuntu oright esimeni sokubukeka uright ngoba ngangengithanda naye ngimthanda. Uright. Uyasebenza. Omunye nje khona la lekha khona ngenze ngigagile nje. Oh, kodwa kukhona la lekha khona. Kodwa uyabukeka yena. Uright. Kushuthi uyabathanda abafana ababukekayo awuvela uqome. Angithathe nomini. Ungangiqoma mina. Cha kulungile ngingaze kuqhathe noSibo asemlindi afike la simuze ukuthi uzothini uthe ready ukumbona. Hayi ke uyezwa mbukeli se-ready manje silinde uSibo ukumuza ukuthi ke uzothini uma befika kwimbali yakhe ezokhuluma nayo ngoba uyezwa ngathi khona la kuleka khona umbali uyabona ukuthi umuntu wamamenaza akafundi ukuvela agagula indaba zabo zomjolo
naphambi kwabantu naphambi kwamakhamera so uthi akafuni ukugagula kodwa uzosho ukuthi khona la kulekha khona silento sibo sizwe ukuthi mayefika ufika nani ungayindawo qawe hayi ungahlala ukhululeke mfethu ugrand hayi ngimnandi mfethu kwangathi uthukile mfethu uyasaba intombi yakho lena uthi uswa yini and wena othe uyifuna la kwisho uyamsaba nomama awumsaba pho manje yini wenza ngenye indlela unenkinga kodwa mfethu umama uveza ukuthi inkinga akuyona into eninayo it's just that nje ninokungaboni ngasolinye lapha nalapha nanokuthi kukhona la kuleka khona kodwa uthi ngingamfunza amagama angizwe nje wena ngendlela omazi ngayo umbali mhlambe umuntu onjani kuwena ipersonality yakhe kanjani umbali futhi umuntu engahlangana naye uyazi ke njengensizwa sitholakala zonke indawo yeah so la sahlangana khona mina naye kwasukela indaba ukuthi mina share yabo base ngimshela umbali amqome and then emjolweni wethu sasi right singenazi inkinga yabo yonke into ethi bi right flow abantu inkinga iqhamuka manje iziqhamuka manje zilethwa yini ke le nkinga eziqhamuka manje inkinga lezi eziqhamuka manje futhi engakusho kwamanje ukuthi inengane ngaphandle yabo wena okay ngoba nginengane ngaphandle naye lo muntu lona unengane ngaphandle yabo yena umbali oh okay yathi qala nje igame kwase ku 1-1 score okay so ekuhambeni kwesikhathi bese ngiyamtshela ke umbali ukuthi umbali angithandi indaba ukuthi uxhumane nobaba wengane yakho ngoba nami ngixhumane nobaba wengane yakho mangidinga ingane ngixhumana nogogo noma ngixhumane nosisi iyona manje inkinga esinayo njengamanje yena uyaxhumana kusho bani bali asikho nesidingo sokuthi uzongibhekisa ngoba uyayazi into engikhuluma ngayo hayibo layizolo lo kade ngiphenya ifoni yakho mbali nje kusho bani kusho mina ke futhi kusho mina ubufazi balokho ngiyakutshela ukuthi bengiphenya ifoni yakho izolo lokho yabona into ukuthi awuyiphethe ifoni njengamanje ngabe ngithi ifoni ngitshela kusho bani abo kwayona lento eyenzakala la ngiyastand amakhamera awana amakhamera ngicela ukubuza yabona njengamanje angifuni asikise sizungibuza awana amakhamera yabona la makhamera lawe engilethe kuwona ingoba wena unqabile ukuhlala nami nje ngisikhuluma ha usenqabile futhi manje sesiphamba kade mbali ngilo ngizama ukukhuluma nawe kade uzama nini khona la ukuthi bengizama wonke lo nyaka uqalile bengazami mbali ubungazami bengizama mbali angithini ngiyaphuma ngemsebenzini ngiphatha mbali ngiphantela ukuthi ngiphantela wena ukuthi uphile wena ufuna ukukhuluma nami ukuthi kahle kahle inkinga ayike phenza ukuthi ungafuni ukuhlukana nobaba wengane yakho kusho utshela wathi ngihlinze mhlambe ikhontekisi awuhlukene nobaba wengane yakho mina ngiwabonile ama-heart abovu la efonini yakho izolo manje izolo lokho basendelana ama-heart njayami yazi futhi ima ngikutshele futhi ima ngikutshele yabona umbali unale ngqondo ukuthi azitshela ukuthi uzile yabo kahle kahle mangathi ambheka umbali kule nhlobo yamantombazane ejwayele ukudlala abafana mesengihlala abafana sesithandani isikhathi sesigaka sengumuntu odlala abafana njengoba eze kumina uzodla imali yami hayi nanokuthi uzengani juice ngigoldika mina ugoldika wena yima kancane ngikhulumi nawe ngikhuluma nawe ke mina wena ubize mina la bona lamanyala wenza la ungibizele emakhamereni amanyala ngibizela wona wena lo buhlobo lobo buyenzayo ukuthi wena uthatha ikhekhe wena uhamba ulinikeza leya mjitha ngikhona uthatha ikhekhe wena uhamba ulinikeza umjitha ngikhona sengathatha ikhekhe manje ngithatha ikhekhe ngiyangijwayela wena ngijwayela okay baf sengikuzwile angizwe iside lambali man kodwa uyangijwayela wena uyangijwayela nobhuti lo okokuqala ngihlangana naye wawumuntu oright njengamanje akhona ngisho uqabu njengamanje angisekho right njengamanje uthi inja ayibona ukudla sengiqabula ivuza amanzi sengigcoba amathi sengigcoba amathi njengamanje musukulwa hlala phansi ubuthi awume kancane wembali zokubulala wena zokubulala ngezandla asiyipromote GBV mfethu la hlala phansi masukubulala ngiyakutshela ufuna ukungiqabula uhlula ngisho na ulala nami usifebe sinondindo unondindo okay njayami okay kwawena wembali ungali bafo mina kujwayela kabi mina kujwayela kabi bafo ngitohlale phansi bafa mfethu yini manje yena mfethu awuhlale phansi
Awuhlale phasi. Ngishisile umuntu. Mfethu. Uzongithola usofika endlini. Ungatholi ushisa amaqinisa Sofika kuphakamela umoya. Uzongithola. Thanje wena uyahluleka Ngihluleka ikhekhe. yikhekhe. Uyahlula. Uyahlula. Bengikudavaza izolo. Uyahlula. Uyahlula ikhekhe lokho. Wasangana wena wangitshela ukuthi uyangithanda kwasha kwacima kwayale. Hawu, Wena manje ingoba usiyabuzongitshela. icima. Hey. Bazongidavaza. Hayibo, mfethu. Oh, singakudayela Mfethu, manje. hlala phasi, relax. Amaqinisa akho musicabanga ungishaya. Relax, yini manje? Wena uyafeba, uyisifeba. Wena uyimpohlo, uhlula ukubhebha, uyimpohlo, mina yimini Okusalayo. uyadla okusalayo babengane wayingenza ngize ngicele wena uhlula ngisho nawucela ungiphendula lento ongiphendula yona nangicela nakucela kwena kanjani ngokubulala wena uhlona ngikonze kamerweni Awuhlale phansi mfethu. Yini manje? Hlala phansi mfethu. Okay. Ngikucela ngomoya nala makhamera lawo yabo la makhamera lawo engiwalethela walethe ngoba ngifuna ukubatshengisa lalela la cheese boy ungalingi ungitshela mina cheese boy mina cheese boy ukuba uye cheese boy ngabe silala kamnandi ka manje yakuhlula lo wena usudla imali yami uzongitshela ukuthi hayibo wena unika imali mina ngaze ngicela imali wena unika mina imali wena thathele likhekhe leli kwazi ukunika bakwazi ukunimela wena unimeli yakuhlula uyiqhude Okay. Bafethu. ungishotisa embedeni yes ngiyakushotisa empedeni Yes. manje izolo ubuqhamelana ubusanganiswa yini utshela ubani izolo lokho wena Okay, bafethu. ngikubulala na ungathi ungitshela amasipho Ukubulala. Hayibo, mfethu musu kuloku ukuthi uzombulala. Asipromote i-GBV lana baba. Wemfethu. umthetho wakho vele unje usicabanga ukuthi uzoba muhle phakathi kwamakhamera angikhulumi nawe awungimele kancane angisakhulumi nawe nangikwazi ukumela Okay. ushiswa yinkinga zakho njengamanje Manje bafo njengoba umlethela kumakhamera uyathanda vele ukumposta noma ngiyavela kahle kahle ngifuna bambone futhi ngiyenzela nabanye abazomshela babone ukuthi umuntu onjani kodwa bafo khona into eshuwa umbali ngiyazi mfethu ziningi izinto ezishini uthe the reason why ekhuluma nobaba wengane yakhe noma esane connection nobaba wengane yakhe is simply because ufuna ukujabula wena uyahluleka ukumjabulisa waba lezi zinto zokuthi wena uhluleka ukuqabula okay ngilalele angithi nginilalelele nami enikhuluma Ngikulalele. uyahluleka ukuqabula intombi yakho wena Angihluleki. Ngahlulwa yini uqabula? Wena ungahluleka ukuqabula intombi yakho? ngizoyiqabula manje nale eceleni kwami Uzoyiqabula kanjani wena? bengithi mina uthi ngiyakwazi mina ukuqabula okay uyahluleka yini ukuqabula intombi yakho wena Angihluleki. pho manje uyahluleka Mbali, inja evuza amathe salalela ubhuti ngale mbali nawe mbali phela musu ukumdelela umfana inje evuza amathe hawu ngeke uzokubulala mbali hayi ngeke mbali hayi mbali inje evutha hayi ngeke yamuzwa bhuti yamuzwa cha na ahleke kanje mbali musu ukuhleka isongo lamasibala umfana wakhuluma uyawahleka futhi bese isigora nathi ngibambile ukuthi ngingamnyathi okay kule baba yini ekwenza uhlula ukuhlaba umbali mfethu umbali ngiyamhlaba futhi njengoba ngitshela ngithi izolo lokhu bekhama lo amikhude phezulu lo Pom, Jabaza kabi kathathu kuphele wena uhlekwa yilokho uhlelo ungibiza ngalo lelo uzongazi futhi uyilona manje ngikwazi uzongazi ngikwazi kahle mbali ungalingi futhi leli lingenayo impapho ubungeke uzuchame mbali ubungeke uzuchame uba yini wena izolo ukhamiswe yini izolo yini ekukhamisa izolo mfethu ungangisanganisi hlala phansi sikhulume ungangisanganisi okay hlala phansi sikhulume asikhulume kahle ke umbali asemiyeke umbali lapha ahlale yedwa yabo asikhulume soba uthunja yami ngilalela mfethu uhlulwa yini ukuqabula intombi yakho ngiyamqabula umbali ayikho umbali ayikho into engayenzi uthi wena mfethu uvesana ukhamise kube ngazi ukuthi manje ngikhamisa ubaba wengane akakhamisa mina mangikhamisa kuyakhanya uyakhamisa khona ke njengoba ngikhamisa mawukuthi ngiyakhamisa njengoba akangithandi nokukhamisa lokho okay momhlaba ke nja yami okay cha mbali ngithanga ngikhulumi nawe wena okay mbali ngicela uthule kancane ngisakhuluma naye man to man nja yami usuhlazekile manje mfethu meyabe uhlaba lengane mhlambe ngiyabona uround 1 vele usulifaka uchithi yabo mhlambe uround 2 wakho mfethu angithi ulabo 2 minutes uyahamba 2 minutes 3 minutes uround 2 lodwa uround uyahamba noma uyangijwayela noma uyangidaka ubethama izolo bekhamiswa yini lo 2 minutes nja yami lo mthini uyayihleka naye mfethu lento ayishoyo hayi bo mfethu
mfethu manje ngempela usho ukuthi hayibo umbali mfethu awufuna ukumluza ngani? Angifuni ukumluza. Pho manje yini mfethu wenza lento yenzayo? Uhlale 2 minutes usumphinda. Phutha amandla enginawo mina ngiyasebenza njengomuntu esebenzayo. Ngibuya lapha ngigcilazekile angithi. Ngifika ngimnikaze lento ayifunayo. Angithi nawo lo 2 minutes ngiyamnelisa. Angimnelisi ngapha. 2 minutes. Kwaphela ngiyamnelisa Yini ngithi. 2 minutes? Mase uyalala. Mina uyangicabangela mina mbali. Mina uyangicabangela ukuthi ngiyasebenza. Ngicambela ngisindoda edla amaphilisi Yakho leyo lokuhamba. ngicambela ngisindoda egulayo kunawe Oh, shuthi ungamela le mbundo leya. cha i-right imbungculo yokusala iyakwazi ukwenza embhedeni Wembali. Okay Mbali mhlawumbe Yabona lo into engicaka ngayo izolo lokhu lo kulo 2 minutes wami ubethamba jiki manje mbali ngizokubulala uyangazi ngani ngoba uyahlela ukusebenzisa lento yakho uzombulala ngani ngoba uyahlela ukusebenzisa lento yakho Okay Mbali mhlawumbe into ekumele sibe nayo la ukuthi urongo ngokuthi ukhulume ne-boyfriend yakho ne-ex-boyfriend yakho yabo and urongo kakhulu ukuthi sakudla namanje usanalo unondindwa yabo yazini kahle ukukhuluma nomuntu wami kahle umuntu wami yazi mina ngiyena umuntu wakho wena unondindwa angikhulumi nawe ngikhuluma ushuba kwengane ngikhuluma nomama wengane yami umuntu wami ngoba uyangenelisa usudla imali zami uzokhuluma lento ekhuluma usudla imali zami uzokhuluma lento ekhuluma uzongithola baf yazini baf yekukulwa ke manje yabo baf vele uyangenelisa yekukulwa manje nembungculo yokusala uyakwazi lengane bafo wena uzongithola usazobuyela lapha endlini uyolanda leza impahla zami baf ngisho ngayishiyana msebenzi kahle ngizoyithatha ngiyishise zonke leza zishisa nginamsebenzi vele imali yami hawu vele yakho vele yakho gebheza ngayo la ngaphandle ngithola amadoda angithi usunelile sawa sengithi manje bengithatha imali yakho ngithola amadoda angidangeli mfethu usalelwane yini ulwa ngoba lo muntu usekutshelela ukuthi usadle ubaba wengane yakhe uthanda yena over wena yonke engiyinyanya ungidlalile kodwa usuyalazi iqiniso isikhathi esingaka kodwa uyidlile imali yami mawucabanga na umdlile njena ukuthi wena ke ngimdlile kumuntu angangithamisa lo 2 minutes bengakunelisi ngalo 2 minutes hayibo bengakunelisi angisho 10 minutes kodwa mangikunikeza imali imali phela account adinga ukuthi uzube nayo ngisho 2 minutes for 2 seconds imali uyasebenzisa ngaleso sikhathi umntavuzo umnandi kabi angazi uhlula yini okwenza phela umnandi angazihlula yini njayami umnandi kabi ukulala mina into kumnandi into engizokucela yona mfethu ukwenza angazi mfethu yipi akhona ama-TK alahlile mfethu la eThekwini simnyise kuwona akufundise nje ukuqabula meqeda ukufundisa ukuqabula akufundise iromance bengajola kanjani naye lonke ngingakwazi ukuphumile kuyena ngingajola kanjani naye ngingakwazi umuntu nomuntu uyakwazi ukucontrol inja yakhe ngingamshela kanjani ngingakwazi umuntu nomuntu uyakwazi ukucontrol inja akuseyo ntombi yakho le isikwalile le ngane akusayonto wena yamthatha ngithatheke kube wakho ngizomthatha boy mthatheke hayi ngizomthatha ke boy nangomunye unalona kanankinga makwazi ukungimela embhedeni awusingaha uyaya lapha endlini angiyila ngayikhona mina ngifuna ukubona ukuthi umama ngeke cha ngifuna ukuthi ngeke angisindeni usenginikele uthanga imthatha ngani ngithathe nangu ngishilo ngathi ngithathe nangu sokusifone ngeke ngeke usamthola njengami mama uhlale la khonto engifuna ukuyezwa awuzami yini manje hey ngangisanganiswe wena uthi angithatha intombi yakho ngiyayithatha ngiyayithatha manje yini uvukelani la ungangisanganisi bhuti wesikora ngidedela kancane buka mfethu ulwa 10 minutes kodwa uhlule ukwanelisa ingane ungangisanganisi wena uthanga webambe kahle uthanga ngithathe nje uthanga ngithatha sengithathile ngeke sanginuka nangephuma wena ngimela kancane okwami nawe sisazodila nawe sekuphelile yazi lo mfana kule sekuphelile
sekuphelile. Akuphelanga ngisazofika lapha endini yola. Ngeke usanginuka ngoba uhlule nokunuka nekhekhe lami. Kusho ukuthi la sohlangana khona ke ukuthi kuzoba njalo. Awu usho ukuthi kuyoqhuma inhlamba lasazi. Ngeke ungidlala ungidla imali yami bali uqedela. Wena nawe ngeke uzungidlala wena ophisana ngayo nje. Babwe ngani? Nakho futhi namanje ngitshela ukuthi angihambe komunye. Wena uyondoda wena. Uzongithola. Yini ulwe kanjena mfethu? Ingoba vele unamandla okula kodwa ukulala kanawo. Uzongithola. Unamandla okula kodwa ukusebenzisa le nduku yakhe. Kulungile uzongithola. Yabo le nduku yami engayilutho. Yabo le nduku yami engayilutho. Uzongithola wena. Hawu, ungangitsheli napipi lomdlwana. Uzongithola. Ngiyakutshela. Siyahamba Mbali miyeke mfethu ungaloko umtshela ngepipi lakhe mfethu. Wena ufuna nje ukuthola intombi enye right. Ayisekho le kwena isihambile wena. Angizoyithola futhi. Uzoyithatha. Na kodwa ngezimela nalo shit. Angithi uthatha iPhone. Okay, nja yami. Yabo le mali kade ngimnika ngeke azayithola ubevele emshiswa yini ubaba wengane ukuthi akubengayithi ngibuyiswa yini mina ngiqhumana noma wengane yami angikhulumi noma hayi ucathula umnandi kabi ingako ke kumele umiyeke angithi yabo manje nalo mbhedi wamyalala kuona lona nendoda yakhe manje imiyeke phela manje ngiyakutshela ngikubuza imbali hawu ngeke lokho ngimelana nenjami lokho ikhothalana kwenza lokho akwazi ngisho ungiqaba akwazi ngisho ukubulala hayi cha wena ukhona Swazi ukhushwa lo moya ngento yazi kahle. Kulungile owami lo moya okhuphukayo. Angithi ngikhuphulwa wena. Hayi, anje nami owami lo mlomo osebenzayo. Ukhokhela nini? Ukhokhela nini? Ulikhokhele nini? Hawu, ake ngibuza ubhake nini kuzobe lakho? Ngilibhake nini? Ngobe laba kwengane. Yebo, uyena wafica kuseklini wena usufica sekuhamba abantu. Oh, mina uthi imali yami uyahamba uyibuyisela kuyena. Ingobe lakhe vele. Hawu, hayi kahle wena. Abe ngithi uyinsizwa but hayi uchief boy. Uzongithola. Yabona lokhu chief boy ukhuluma ngapha uzongithola. Bona lento sayigundile yena nje ushaya imbunculo obuyazi uthi indoda eclean. Ubona ke. Hawu. Ubona. Uzongazi. Ngeke kube muhle ngikulungisa ube nje. Ngakuxosha le udoti le nalomjitha wakho impongolo lengayazi ukuthi ukhaleleni la. Hayi ngabe ingane yami ayihleli kuye kube ngangudoti kuye. Ngabe ingane yami ayihleli kuye. Iclean nayo yena nami ngiclean uyena. Wayo usayilwelelani mfethu lo muntu lo ukunikezela ithuba lokuthi nithandane waqhubeka neboyfriend yakho ukhona manje wayo lokumlwela mfethu miyekela ungidlalile la uyayizwa into imiyedlaliwe imali kanjani futhi imali yami yona usamthanda yena imali angisamthandi kodwa imali yami manje okay baba ngifuna imali yami njengoba uphume kwena nayo ufuna ikheke lakhe imali yami kade waqala nayo ufuna ikheke lakhe mina bengikudla 2 minutes letha labo 2 minutes bakhe 2 minutes yesasuthanda nini mina ngikhuluma sekuyintombi yami nje angithi ungiphe yona ngizulwe naye angithi uthe unginika yena sengikhulumela yena wena mfethu unenkinga angithi uthe unginika yena ngeke umnyathele phela la uzomnyathela mhlambe kwenye indawo not la inkinga lengane ngiyithandile why nizongenza lento engeke why mfethu uyihluphe inhliziyo kumele uthi ngiyihluphe why uyihlukumeza inhliziyo uthanda umuntu ongakuthandi sokuthi umuntu wakho adliwe ubone ukuthi umuntu wakho yazi ikheke hlelo usuka ngisho usiya ngomeso uzothatha wena manje njengamanje mawukuthiwa intombi yakho leyadliwa lapha ngaphandle ungenze njani uzoyiyeka lo nto mina njengoba sengifikile nami ke isengilana akayiyeke uhlulekile nje angithi uhlulekile umnikeze 2 minutes wena bizile ukuthi uzongisiza kodwa uyahluleka ukungisiza ngikusiza phi umuntu engakuthandi okay mina mfethu ngilungisa into engibonayo ukuthi iyalunga uyezwa angiyilungisa into engayibona ukuthi iyalunga okay ngihlulwa yini wena ufuna kuphepha thula awuthula kancane thula kancane thula wena ngithula unisifeke wena unondindwa wena uchief boy imposi ukusebenzisa into yayo hawu ngithola wasahamba lesisipo hawu wena unento nje umfana nje for mahalo hawu unjalo ingakho nengane yodwa womba umfana for mahalo ngiyahamba isikolo uzobona awuzohamba vele njengamanje ngikhulumi nawe ngikhuluma nalabantu engibabizile mina ngikhuluma nawe angithi ngeke ukubabiza ukuba ngikho mina hawu kahle nje wena awuyona nginsizwa umfana omncane wembali musungibabisa wena tawe imali yami ungibona nje ungibona ngiphosi ngishombiza ngonondindi wena wisifebe wena yes mfethu awuhlale phansi mfethu yazi mina mfethu I'm failing to understand ukuthi why ulwela isifebe because lo muntu yabo the reason why ubona mina into yakho ngingasayilweli noma ngingasayingeni ngoba ngiyabona ukuthi there is no relationship lana wena obuthanda umbali ubezithandela ubaba kahle kahle mfethu la ngiyakuprotecta
ngiyakusave but wena uqhuba le khanda lakhe elikhulu akakuqomanga udlale ngawe yini unendo uqoma kanjani intombi inendoda yayo ethanda ehlabisayo ekutshela ukuthi mnandi Asithi-ke ngisamthanda. Engikutshela kunye ubaba wengane mina nazi Asithi-ke ngisamthanda. Angaze ngihlukane nobaba Wena wengane ukhuluma yazi angaze ngihlukane nobaba wengane wena ubuyisilima wena ufuna ngilungiseni yini ofuna ngiyilungise la wena ubuyisilima mina naze ngihlukane nobaba wengane hayi bo mina kufanele ngilungiseni lana ngithanda nobaba wengane mina ngasifuna mfethu musu kudlala ngami wemfethu ngeke mfethu ngizokhathala kuwena manje ngizokufaka iqupha mfethu hlala phasi hlala phasi okahle hlala phasi mfethu yini mfethu ushimane yini bayahamba ishimani ushimane ishimani kuyimanje ulwela intombi engasiyona yesikora uyasazi ishimani esilengana namputi ushimane ngami uzokwenzani ushimane wena ulwela intombi engakuthandi hlala phansi hey mfethu ngitshengisa ukuthi ngiyomenzani zokunyathela yazi mfethu lo mjida ngizomthathela le ntombi yakhe zokunyathela yazi mfethu awuzobuya Okay, enjoy sengihlupha okugcina ngci one last time. Can I have your blessing ukuthi ngithathe umuntu wakho? uthathe Umuntu wakho. Ungiphiwe wena njena. uthini uyas ngibiza abafethu la kanti mina ngibizela abafethu ukuthi bazokuthatha ungazongijwayela Wena mina ngiphiwe wena wathi Matifana nje yami umfowethu wena ngena la. ngiyangeni lapho ngingena kephi What? ngiyeni lapho ngifuna lo wena ayindaba ukuthi uzongitshela ukuthi uzomthatha umthatha kuba Ufuna ukumenzana ungena 2 minutes. Ufuna ungena kuyena 2 minutes. phela ngithi 2 minutes wami yimini onamandla angagiyazi mina ukuthi indaba ngimshaya u2 minutes Hayi ngiyamba bo. ngiyosebenza mina Hayibo, u2 minutes wami. ngifuza ngedwa lapha ngisebenze ngibuye ngikhathele kumele ukuthi ngifike Okay, yazi mfethu lento mfethu angiyiqede kanje. Okay, lale hlala phansi mfethu hlala phansi. Usamthanda umbali? Siyiqede lenzo usakhona uthanda Mbali uyamthanda lo mthetho. kodwa nje Uyezwa ke. Manje wayo lo mfethu. Ayikufunze ngane. Angisakufuni angisafusanganele Unobaba wengane yakhe mfethu. Ungaloke mfethu uyihlukumeza mfethu. Ngijane nje imelana nene. ngihambe ngiyothola umunye umgodi ushuthi nawe ubumgodi Hayibo mina ngiyena yabo abongoba ngiphuma yabo njengoba ngikutshela Hlala umgodoyi wena Hlala phansi. uyahamba yabo njengoba umile usondelele uyahamba Okay, hlala phansi mfethu simiyeka alwe yedwa lo. Phansi. Siyamiyeka manje alwe qhubeka ulwe mfethu ngisakhuluma nengane lana. thola Angithi uyala wena. Bali uzongithola lona noma ungakhuluma naye umshayeli uthini uthi anginandaba mthatha Awu. kodwa uzongithola Kusho wena uthi angimthathe mengimhlalise emathangeni futhi hayi uyala. phambi kwami uzomhlalisa amathangani phambi kwami Angifuni uyahluleka usuyisidlile imali yami ikudakile uzokudakelwa la wena usudlela ikhekhe lami liyakuhlula hayi kahle wena hawu uzongithola kahle nje umfana osibili engilala naye kodwa uzohluleka hey Angithi bongena kancane vele ubuthi Thasi waphuma. Ubuthi Thasi waphuma. Okay nje yami you had your moment. Uhlulekile. Cela udedele izinja zegame ke manje. udedele wena thatha umuntu wakho ninika abanye imic beyisebenzisa ayiwena uyahluleka wena ukhuluma ngingakhuluma elami wena ngizokubulala ha ngamani ngibulala lento nami yami ngizohamba Mhlambe mhlambe le show mfethu sizoyiqeda mhlambe le show sizoyiqeda kangcono uma yisho lo yena usisikhonze mekusho mina akuzwakala sis uthawu usamthanda ubhudi noma cha because ayikho into ekumele ngiyilungise sangithanda wena angisamthandi namanga wena sangithanda manje ufuna ngizimprove ngani ukuthi ngiyakuthanda angisathandi ukuthi usangithanda ngifuna ngipprove ngani nangisazi ke manje ngiphuve ngani uthiwa ngihlala emathangeni amatinya nawufuni wosi uzolanda impahla lapha oh nangize ngilande ubona ngize ngilande akhona phela ukuthi mhlawumbe i-desperate for uthando uyayihlanganisa wena ukubona labaphethe lapha babizwe yimina labaphethe abavikela wena babizwe yimina angisangani hawu Mfethu, phela saka wena ohlanya relax mfethu relax hamba mfethu uyeke ukuba ishimane uthole enye intombi ezokuthanda ubayeke na ngimthathe ngimuphe wena songiphile intombi ezongithanda ime ubudlala yena intombi ezongithanda uzongipha intombi ezongithanda umubuka wena khona intombi engaqhuma wena uzongipha intombi izokwala nje sayiqabula ngoba yini angikhulumi nawe hawu ngithi angikhulumi nawe mina ngikhuluma nawe
Hayi mina mfethu lofana ngimazi mfethu. Ngiyakutshela. Sifanele ngize ngithini? Yes. Noma Bizwa njengamanje. ufunani? Ufuna Yini kham obizwa ngomfana? Vele uyena. Ima Kanti uyintombazane yini kanti? baqamba Uyintombazane? ngane ngoba phela umfana vele. Wembali. Yazi mfethu isigora sothi siqukula wena mina ngizobe ngiqukula umuntu wakho. Wembali uyangazi nje. Unesikhathi sokuganga. Uyangazi Mbali. Ayi. Uyangazi. Yazi Wembali. lofana lo. Songidedela lesi score. Songidedela lesi score khuleka. Songidedela lesi score. Kuzothiwa sodla, kuzothiwa sinodlame. Sobona Mbali. Yazi mfethu kube kuthiwa uzongazwe. Uzongidedela. Uzokwazi. Wamanukisi Ewe. 3 minutes amanukisi. Mbali miye kungabi sakhuluma Wenzalana naye. ngizokutshengisa lo 3 minutes. Miye kungabi sakhuluma naye. Wenzalana ngizokutshengisa lo 3 minutes. Wenzalana. Mfethu. Azongijwayela Okay, wena. angifuni Lesisifebe lesi. Uyisifebe unondindwa wena. Baba, angifuni kube ngazuthi ngibukisa ngawe yazi. Asikhulume kahle njengama la buka mina. Buka mina. Uthola. Buka mina. Ngilalele mfowethu. Ngilalele. Wena ngithi ufuna ukuthatha intombi yami. Ah, Uzongitshela ukuthi uzothatha intombi yami njengamanje. Khohlwa yilo. Nangu usikoro ungibambile, usikoro ungibambeleni. Mfethu uyakubona uyahlanya. Mfethu. Yeke isifebe, sothola intombi right. Yes. Mfethu. Wena ula eThekwini 50 rand lento lento. Uzoyithenga mfethu. Mfethu awungimele kancane ngamanye amantombazana mfethu. Hayi bona, Awungimele mfethu. kancane ngamanye amantombazana mfethu. Nangu umuntu wami mfethu. Nangu umuntu wami. Akasakufuni nje. Akasangifuni ngoba yinini angithi. Isenze nje. Yinini abenza ukuthi angangifuni. Lo muntu ngimlethelana ukuzokhuluma mina. Besizokhuluma. Abangayezwa abantu le waza kuhlebela. Ithina sithe ibu 2 minutes. Ungasijwayeli kabi wena. Yezwa Mbali. Ungasijwayeli. Uyezwa Mbali. Iwana lamasimba lawo ufike wawasho. Iwana lamasimba lawo. Yabona ngamanje. Hayi bokusho wena. Sebepressa leyo. Wembali. Hayi mfethu. Mchita mfethu. Hayi bona mchita mfethu. Hayi bomfethu hayi ukahle mfethu. Bafethu lungile bafethu. Ngicela vala amakhamera bafethu ayikho lento lena. Yabona isikole siyahamba Mbali. Mfethu. Uyahamba. Okahle mfethu okahle. Bafethu valana amakhamera sambeni ayikho lento akezwa lo mjita lona. Ngakhohlwa ukusubscribe and like and phinde share. Angazi nanokuthi ngingephi JP. Subscribe awu like uphinde ushare i-channel yakhe ebizwa ukuthi Umjolo Show. Hayi bo nangu mfana bo. Hayi bo. Hamba kanjalo. 3 Hayi bo minutes. nangu mfana bo. Hawu. Hayi bo.